Lolo qoqo sangena singaqali kwinyanga yezothando, love month ya, apho thina siyindoda enye or under indoda enye, one man, sizokhuthaza okanye sizophuhlisa inkuthazo ethi noma ungakholwa ya, ukhulume ngezilwimi, kodwa uthando ungenalo, ya, olo kholo lwakho badla ngokuthi lufana nensimbi eyikhencezayo. Sithi singenile, siphakathi kwinyanga yezothando, sizothi thina yasiyindoda enye podcaster, uthando ya, uthando, sithi uthando zezona zezinye ze-weapons, yaze zixhobo ongathi mawufuna ukuya empumelelweni.